Sasho sangena thina esingalala endleleni nanazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Isilo sihole umkhuleko entabeni kwaCeza. Kubhungwe ngamaso ezixazululo nabasemjondolo. Kanti kuququzelwe ubunye kwizinhlanga zakuleli. Siyanemukele nena bakambombosho omnyama kwindaba zethu ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu siyakhuleka. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini uholeka isizwe nendlunkulu kaZulu ngoba ke khuphukele kentabeni kwaCeza ondini ukuya ke emkhulekweni weminyaka yonke. Lo mkhuleko uyisizinda senhlambuluko ubunye nokujula kwezomoya lapho ubukhosi besizwe bukhulekela ngentobeko ngenkumbulo yobuqhawe bengonyama udini uZulu ekuzinikeleni evikela isihlalo sobukhosi. Lona umkhuleko waminyaka yonke oholwa indlulamithi yamakhosi isilo uMisuzulu kaZwelithini entabeni engcwele kwaCeza lapho kwesizwe samaZulu sikhumbula inkosi uDini Zulu. Isilo uMisuzulu kaZwelithini sinxuse kuba ke kukhulekela isizwe ngezinkinga ezibhekene ke nezo. Ebengikhulekela esizweni ikakhulukazi nina besilo ukukhulekela isizwe. Isizwe senkingeni, isizwe siyakhala kumanje. Ziningi ikhalo nizwile beyibeka abaholi bami abakhona hlukumezeka kweyingane hlukumezeka kwabantu besifazane kanjalo nokubulalana kulawa amakhosi kulawa kweyinduna konke lokhu kakusibeki kahle nabesini kuyinto uningi nje ngoba nazi inkantolo lezi kazisibeki kahle uningi nje isizwe esidinga ukuthi sikhulekelwe ngakho yikho lokho. Isilo sinqume sagomela ukuthi sizoqhubeka nokuvikela umhlaba kaZulu. Akekho uzolithinta lelizwe ngokulayelwa umhlobombani. Ukuqinisekisa kulokho nabesilo ngaba nenhlahla yokuba ngeyodwa noma ngenye yamadodana ekutheni ngisebenze eduze nomdlobombane kuzo lezi indaba zokuvikela umhlaba kaZulu. Ngakho ke kimina uNkulunkulu emhle kuyinto elula akusiyinto entsha. Inkosi uDini Zulu kaCetshwayo wabusa ke isizwe sikaZulu emncane kakhulu nangesikhathi esinzima ngesikhathi isizwe samaZulu sisengaphansi kombuso wamakoloni nemizamo yokuhlukanisa uZulu wawudla lobi ngemuva kokukhothama inkosi uCetshwayo waphoqeleka ukuba kavikelwe aphume esigodleni eyohlala emgedeni kwaCeza. Uhulumeni wesifundazwe kwaZulu-Natal uthi ke ukukhunjulwa kwesilo uDini Zulu sikhunjulwa ke njengoba sabamba iqhaza elikhulu ekubumbeni isizwe samaZulu. Namuhla silo somhlaba njengoba sibhekene nesitselelo ezintsha ukungasebenzi kwentsha ukuhlukunyezwa nokubulawa kwabesifazane ubugebengu nobupofu kufanele sithole ugqozi eqhazeni elabanjwa isilo sasosuthu. Yize isilo sasibhekene nalezi inselelo kodwa sakwazi ukuhlanganisa amabutho nathi kumele sibumbane emkhakheni yezepolitiki amasiko neyezenkolo ukuze sakhe iKwaZulu-Natal etshala ithemba emphakathini nasezizweni ezahlukene. Lesi sikhumbuzo somkhuleko akuwona nje umkhuba ukuhlangana kabusha ngokomoya nokhokho bethu kanye nakho konke okuthinta usikompilo lwethu. Kulomkhuleko kukhulekela isihlalo sobukhosi kanye nezinkinga ezahlukene esibhekene nesifundazwe. Ezindabeni ze1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu Olundi kwaCeza.
Ngqongqoshe uMnyango wezokubusa ngobambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uvele Nkosini Hlabisa uthi umhlangano obuphathi kwakhe kanye nabahlali basemjondolo nezinye inhlaka zikahulumeni eThekwini uvuleka iminyango ukuthi ixoxisano ukuze kuqhanyuke nezixazululo ezingalekelela abahlali basemjondolo. Lo mhlangano uza ngemuva kwemasha abahlali basemjondolo abebedlulisa kuyona kuhlu lwezikhalazo malungana nezimo ababhekene nazo emjondolo. Uqhubeke ngaphandle kwezinxushunxushu umhlangano obuphakathi kwabahlali basemjondolo ungqongqoshe wokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke umhlonishwa uvele Nkosini Hlabisa kuba ungqongqoshe ozokuhlaliswa kwabantu umhlonishwa uThembisa Melane kanye nezinye izinhlaka zikahulumeni. Lo mhlangano uza ngemuva kwemasha abahlali basemjondolo yangomhla ka-26 ku-April okuyilapho badlulisa khona uhlu lwezikhalazo zabo ungqongqoshe uHlabisa bekhala ngesimo senhlalo esingesihle njengoba behlala emjondolo. Ungqongqoshe uHlabisa uthi lo mhlangano uhambe kahle kanti kuphinde wavula neminyango yokuthi kuxoxiswane qhanyuke nezisombululo ezingalekelela abahlali basemjondolo. Kube umhlangano esivale sonke senamile ukuthi kuvuleke iminyango yokuthi kuxoxiswane thina ke njengokhokta kuumsebenzi wethu kuba senze i-cooperative ne-coordination between inhlaka namazinga kahulumeni. Lokhu ke esikuzuzile namhlanje sesibuka ke iphambili nesikhathi esilandelayo sesizwa imbiko eqhubekayo ngesikhathi kuba ngebudget ngoba ngeke bakwazi ukuhlangabezeka bonke abantu isikhathi esisodwa kodwa kufanele kunyaka nonyaka ube khona umbiko othi sikwazile ukuhlangabeza lengxenye ngonyaka ozayo sihlangabeza lengxenye emveni kweminyaka ethile sesiyothi sesihambe ibanga elide elisho impumelelo nenqubekela phambili emphakathini yabantu bakithi. Ungqongqoshe ozokuhlaliswa kwabantu kuzwelonke umhlonishwa uThembisa Melane uthi bazosebenzisana nomnyango ozokuhlaliswa kwabantu kuleli Ndlovukazi uMthaniya ukuhlangabezana nezingqinamba ezibhekene nabahlali basemjondolo. Sibonisile ke nathi ukuthi siwu-human settlement sibambisene noMthombeni MEC Duma. Si-target about 73 informal settlement kule financial year esizozibamba ngama-programs wethu ahlukahlukene. Sizofaka eprovinsini ibudget almost close to $1 billion. Ehlanganyela ibudget esizoyithola eprovinsini nebudget ezokhishwa yithi su-national sibambisene ke nabo municipalities bethu. Kunenkinga kakhulu ezihlangene nama-floods nezikhukhula eThekwini kwaDukuza kuyofika kuma municipalities afana nabo Alfred Duma iLembe kanjalo njalo. Kuma informal settlement wonke country we are about 4,075. About 900 yawo aseThekwini KwaZulu Natal nje kushuthi all close to 1,000. Uma ubheke kuleyo 1,000 around 700 are between iThekwini noDukuza. Kushuthi kumele sifakele isandla kakhulu. Usibuzi kodomela abahlali basemjondolo uthi ukuhlala kwalomhlangano kubuyisa ithemba. Sithokoza kakhulu njengabahlali basemjondolo ukuthi namhlanje finally sibe nethuba nomhlonishwa ubaba uBulawayo. Umhlonishwa uBulawayo okhombise ukuthobeka kakhulu kithi uye wasihlonipha ithembiso azenza kade ezomukela ukuhlala izikhalazo labahlali mhla ka-25 April usigcinile isethembiso sakhe. Sijabule kakhulu ukuthi for the first time kokuqala nqa abahlali mabe mashile bakwazi ukuthi uhlala bole izikhalazo lilandeleke njengoba enzile uBulawayo. So upholi bakhe busenze sazizwa sihloniphekile sizizwa sithobeke kakhulu ngoba akagcina nje ngokuhlangana nathi kulomhlangano obu namhlanje uye wadonsa ezinye inhlaka zikahulumeni eminye iminyango ezokhokta uye wayidlala indima ye-intergovernmental relations i-IGR wabema ke abanye ozakwabo for instance uminister waka-human settlement bememe no-MEC waka-human settlement la kwi-province but also no-minister waka-water and sanitation ubemenyiwe. So uwenzile umsebenzi wakhe sizizwa sithobeke kakhulu futhi sizizwa sinethemba ngoba konke akusho siqala ukubonana emukele uhlalo lwethu lekhalazo ngosuku okwakuna imvula eyisimanga wehla kithi konke ke akuthembisa ukufezile namhlanje
umhlangano wanamhlanje kithi njengabahlali sibone kuvulekele enye page kuvuleke omunye umnyango wasibizela nomasipala weTheku abantu esingabi nethuba lokuhlangana nabo abantu esazi ukuthi abasifuni basishele emehlweni ukuthi abakwazi ukusebenzisana nathi ngoba sibadlisa kabi besitshelwa emehlweni ukuthi sibadlisa kabi sokusho ukuthi bona mabe emkhandlweni beyosebenzela abantu basuke beyodla bedlela thina bedla on our behalf kodwa ke uDeputy Mayor namhlanje obekhona uxolisile wathi uyacela kuqalwe ipage elilodwa ngoba sekune administration entsha siyakumukela kakhulu ngakho umhlangano wanamhlanje siwumukela ngezandla ezimhlophe sokumukela ngezandla zombili konke okuxoxiwe kusinikeze ithemba. Ezindabeni ze1KZN TV ngingusiyabonga kaDuma eThekwini. Uququzelwe kuyinhlanga ezahlukene ukuba ke ihlalisane ngokuthula kuheleza umoya wokuthula nokuzwana kuphinde kunakekelwe impilo ukuze abantu baphile isikhathi eside. Lokhu kuqhambe ngesikhathi kunombungazo we-11 leminyaka usuku olugujwa umhlaba wonke lweyoga obuseThekwini KwaZulu-Natal namuhla. Izinkulungwane zabantu ezihlanganisa abadala nabancane ziphume ngomningi bazo zagcwala esitaladini esiseduze neBhishi eThekwini njengoba bekunosuku lweyoga yaminyaka yonke ebihlelwe iSivananda World Peace Foundation. Omunye wabehambela iyoga waseThekwini uthi yamsiza kakhulu iyoga ukususa ingcindezi. Iyoga iyasiza kakhulu like nje uya release umzimba iqeda stress nje iyoga iyasiza kakhulu ibone ngakusho lokho ingasiza kakhulu kubantu abashana kubantu abaningi nakubantu abadala ngoba iyoga ayikhethi ukuthi yenziwa abantu abangakanani ingasiza nje kakhulu emphakathini. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli ubeyingxenye naye yoga day kanti uzwakalisa ukuyeseka kakhulu njobe veza ukuthi igqugquzela ubumbano kubantu bezinhlanga ezahlukene. Siyaseka kakhulu lokuhlanganiswa kwabantu abasha abako 5000 abalapha namalunga omphakathi kuyizizwe ezahlukene ngoba iyoga ehlanganisa izizwe ikhombisa ukuthi KwaZulu-Natal iyisifundazwe sawonke umuntu noma kuthiwa waliphi ibala okubalekile ukuthi ihlalisane ndawonye iyalekelela nanokuthi nje abantu bathi unyakaza umzimba bayivocavoce lokho kubalekelayo ukuthi ioxygen ledinga kakhulu emqondweni maseza lapha emqondweni ifinyelele ngamandla kwenza ingane ekhaliphe. Umsunguli weyoga uIshwa Ramlachman uthi kuyajabulisa ukubona abantu behlangene ndawonye nokungasiza kakhulu ukwakha isizwe. We were here at the Durban Amphitheatre when we commemorate the 11th International Yoga Day. Today we're here as we commemorate the 11th International Yoga Day. We're really happy to see so many thousands of people gather here on the shores of Durban to celebrate this occasion. It is so important that we come in together through yoga, and we see people from all walks of life here. This shows that we can really build a nation through yoga. And what strikes me most is that children and elderly folks are here. Lapha bekunomphakathi osuka ezindaweni ezahlukene ezakhele idolobha iTheku. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eThekwini. Ake sithi shelele itoreni nebesilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazi ihlokwana zethu okwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Isilo sihole umkhuleko entabeni kwaCeza. Kubhungwe ngamaso ezixazululo nabasemjondolo. Kanti kuququzelwe ubunye kwizinhlanga sakuleli. Isigungu sezenkolo sibambisene nomasipala wasemajuba babongaza inyanga entsha ngokuvula ngokusemthethweni amajuba Change Makers Youth Council osizweni eNewcastle enhlaneni kaMthaniya nesungulwe ngabezenkolo emphakathini ngenhloso kwelekelela intsha ngendlela ezahlukene zokuyithuthukisa. Umongameli amajuba District Change Makers Youth Council uVosikunene uveza ukuba lokhu bakwenza ngoba befisa ukuba ingxenye yokulwisana nezinkinga ezibhekene nentsha. Sibuka ukuthi ekulwiseni nama social ills nathi singabefundisi siyafisa ukuthi sibe ingxenye
ase sathi asibe ne-initiative ezokhona ukutacklisha i-youth development kanye nokuthi i-voice yabantu abasha izwakale, not izwakale ekutheni mhlawumbe bayamasha benzani, but izwakale ekuthenini i-development ya-national neya-provincial iyakhona ukuthi ifike kubona. So i-Youth Council nje ikhona la eMajuba, we are offering ama-skills development program, ama-coaching classes, o-social welfare classes. Kuningi kakhulu nje esibhizi ngakho emphakathini ama-program, we are working with all the stakeholders. Uqhubeka ngokuthi umsebenzi wale council ukuthuthukisa intsha yaseMajuba ngezindlela ezahlukene. Sibe nento uzinzo not i-program kulonyaka. I-initiative yazaleka yaba yinto yokucelebrate ngayo into yabantu abasha. Kusho ukuthi nje kulonyaka si celebrate ngokuthi kube khona i-initiative ezobalekelela abantu abasha noma ebalekelelayo noma esebalekelelile ukuze bekwazi ukuqhubeka nezinto zabo. Amazwi engawasho kubantu abasha ukuthi uma umuntu omusha lapha ekhaya kufanele ukuthi ukwazi ukuthi ube channeled endaweni ezi-right, ukwazi ukuhamba nabantu aba-right, ukwazi nezigungu ezikhona emphakathini njengalesigungu nje esi-individual, but nawe uyabona ukuthi ukusebenzisana kwethu nama-stakeholders kuba sengazathi is just a main, ngathi it's a governmental thing, it's a relationship between an independent voluntary organization in partner with local stakeholders. Kanti usihlalo webafundisi eMajuba uSakhile Khumalo uveza ukuba bafuna ukubhekana nezidingo zomphakathi. Lokho kwenza ukuthi ngikathi uvangela uShumela uyakwazi ukubona imiphakathi ehlukeneyo, ukwazi uku-identify izidingo zayo. Ngaphambi kuba umfundisi, I'm a family man. As a family man ngiyazazi izidingo zasekhaya ukuthi kudingeka inani. So as ukwesebandleni ukhonza nabantu abaqhamuka emphakathini ehlukene abanezidingo ezahlukene. Khona manjalo imeya kaMasipala Majuba uThembelihle Mthembu uthi le council izokwazi ukusebenzisana nezinhlaka ezikhona ezibhekelele intsha. Kodwa esikufuna ukuqinisekisa ukuthi amajuba district change makers youth council ayiphazamisana nale inhlaka ezikhona, kodwa besebenzisana ndawonye ukulekelelana ukuthi belisize intsha yakithi ukuthi ikwazi ukuthola zonke izidingo ezifuna, ngoba siyazi izwe lakithi libhekene nobubha, ama-drugs, idakamizwa, izifo, HIV and AIDS, i-gangsterism, nokungasebenzi, ungabibikho kwamathuba emisebenzi. So uma kukhona inhlaka zentsha ezikanjena siyayisikujabulela ngoba siyazi ukuthi siwezofaka ihlombe zizoba ingxenye ukuthi sithole ixazululo. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngise-Newcastle osizweni. Luphelile usizo lwamanzi emphakathini waseDikidiki kwa13 ngaphansi kwamasipala waseBig 5 Hlabisa emva kuba kumphakathi uyixhumele wona wangalenda uhulumeni amapayipi amanzi esiphethu namathangi okusabalalisa amanzi. Elinye ke lamalungu omphakathi utholewe eMthabela uthi impilo beyinzima kakhulu ukubona njengoba amanzi bebowabanga nenkomo nezimbongolo emfuleni. Emva kweminyaka umphakathi waseDikidiki kuwa13 ngaphansi kwamasipala iBig 5 Hlabisa untula amanzi konke lokho sekumlando nje obusunamanzi aphuma kompompi emva kokusinikela komphakathi ukuxhuma amapayipi namathangi adonsa amanzi kwisiphethu esentabeni. Lokhu bathi bengeke kuphumelele ngaphandle kokusinikela komphakathi nosizo labesiqiwi ezemvelo wildlife. Besihlupheka kakhulu amanzi singenawo, sigubha emona, sigubha siphuza kanye nezinkomo nezimbuzi. Kodwa namhlanje uNkulunkulu emuhle wasibusisa ngesiqiwu, sasinika usizo lwamanzi, asixhasa ngezinto zokwenza amanzi. Njengoba sikhona sinabantwana abafayo, bafa emfuleni babanjwa zigebengu. Njengoba sikhona sinabantwana bethu abanamazinyo abolile abahlekwa yizwe ngenxa yamanzi besingenawo. Kuthe eminyakeni ewu15 edlule amakhehle abephila khona endaweni ahamba ayocela uxhaso kwezinye indawo kwa-agriculture, asethola izizalo lesakhandwa kwase kuba ne-dispute labantu abaphezulu amanzi asuka khona anqanyula seyaphela. So kuthe 3 years ago sasezizama ukuthi ake sithole uxhaso lokuthi siqale phansi, sakhuluma nalabo phezulu sayiqala phansi ngoba sasesiya esiqiwini ukuthi sicela besisize ngematerial ekanje ukuthi sidinga inani base be-approve base besilethele material. Umphakathi wakule ndawo bubhekene nenkinga enkulu yokuphuza amanzi asemfuleni bewabanga nesilwane, kanti baphinde basabele nempilo yabo ikakhulukazi abesifazane njengoba kunesigameko sokudlwengulwa kubulawa wesifazane
owayokha amanzi emfuleni. Akekho umuntu osakha emfuleni. Cabanga kwami nakho yaloya muzi omkhulu lapha. Kodwa besikha phansi lapha eMona izingane. Ubuye uhamba uyolunguza uqhamuke khona apha egroundini umemeze mawubona akuzwakali uze uyoshona phansi uyomemeza ngani ngoba yebo yahamba ingane yakwaSithole yathola isigebengu sayiklubula intamo sayirepha kubantu basesiqiwini ibona abasikhipha otakwini silapha nje singenxa zabo leke siloko sakwenzayo asifunanga nanzuzo ukuthi sithole noma even isente abantu babesiphuma namandla akhe ephume nepiki lakhe kubo nefoshela kubo sazenzela asibona oplamba kodwa manje sesikuke ngoplamba baqamba ikhanda. Le njabulo lomphakathi ilekelelwe nawo usizo oluvela kwabezemvelo wildlife abanikele ngamathangi namapayipi. Imanager kulesi siqiwi iveze ukuthi banalo uhlelo lokusiza umphakathi ngezindlela ezahlukene. Unyaka nonyaka sibanikeza imali i-co-manage ama trustees leyo mali ke sitholile ukuthi namhlanje iyona esizile yakwazi ukuthi isilekelele kulomphakathi esikuwe Dikidiki ukuthi ube khona amanzi atholakalayo ngokuthi babathengele nje kuphela imaterial yokuxhuma amapayipi namathanki ukuze ukwazi umphakathi ukuthi uthola amanzi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo kwahlabisa. Asiphinde sithi ishelele itolo enenebesilo siyabuya. Asibonge nenebesilo siphinde sinamukele futhi kuyindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo ke izona esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Isilo sihole umkhuleko entabeni kwaCeza. Kubhungwe ngamasu ezixazululo nabasemjondolo. Kanti kuququzelwe ubunye kwizinhlanga sakuleli. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-18.03 kuyidola laseMelika lingu-24.33 kupondo yaseBrithani lingu-20.78 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ibingu-$3,354.17 ounce. Kuthi intengo yelo ngahluziwe yona ingu-$76.70 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kuhlonishwa kwenkakhe ekuphathweni kwebhola emazingeni aphansi umfana wenkosi Mdlalo osebenze kuyinhlaka ezahlukene ekuphathweni kwebhola kanobhutshuzwayo eKing Cetshwayo eZululand kanjalo nasemkhanya kude enyakatho nelekamthaniya. Ngaphansi kobuholi bukaMdlalo sebaningi abadlali abajoyina amaqembu esigabeni esikhokhelayo sebhola okuhlanganisa uSiyabonga Sangweni, Derek Spencer, Ayanda Dlamini, Phakamani Mahlambi, Jomo Gumede kanye nabanye abaningi. Usokelisa ukujabula kwakhe umfana wenkosi Ace Mdlalose ehlonishwe saphila yisafa yaseKing Cetshwayo ngeqhaza lakhe ebholeni esifundazweni kwaZulu-Natal. Umdlalose uthi uyasigqaja kakhulu ngakwenzile ephethe ebholeni ngaphansi kwesifunda iZululand, iKing Cetshwayo kanjalo nomkhanya kude. Impela angazi ukuthi uKing Cetshwayo ngawubonga kanjani. Ngawubonga ngani ngento ngenzele yona. Nakhona eZululand ngafike ngadonsa isikhathi eside. Okuze kwathi ngo-2017 uSafa National wangihlonipha ngokuthi ngibe i-life member kaSafa National, NEC member kaSafa National. Ngigqaja kakhulu ngoba mangibala iminyaka uma ungabuka umuntu akashaya ihlomba ayigidene. Kodwa uma ungabuka iminyaka ubusubuka izinto ezenzekile ubone abaholi abaphume esandleni sami ubone ama-players aphume esandleni sami. Ama-players khona uSiyabonga Sangweni, khona uJomo Gumede, khona uSpencer, uDerek Spencer, khona uDiko Dlamini, khona Ayanda Dlamini, baningi khona uPhakamani Mahlambi. Bonke labo bantu bala eKZN baphume esandleni sami. Izikhulu ezahlukene okuhlanganisa nezikhulu zeSafa zituse kakhulu amagalelo kaMdlalo sebholeni nokuzinikela kwakhe ekuthuthukiseni ibhola nokuphatha kwalo kulesifundazwe. Izinto esifundile kwaMdlalo se1 ukusebenza ngokuthembeka, 2 ukusebenza ngokuyikhandla, 3 ukuba disciplined. Ayabona lapho ke ungakhuluma konke okuthandayo. Uma ungekho disciplined kwaMdlalo se you are out. Ngisho ungasebenza kanjani kodwa uma ungekho disciplined you are out. Most important than all, punctuality.
ukugcinwa kwesikhathi. Sibonga nje ithuba nje lokuthi sikwazi ukuthola ithuba lokuthi simbonge baba uMdlalose esaphila. So lo hlelo le event sihlele kona ukuthi simbonge esaphila. Sibonga icontribution yakhe ku football as a whole. Ubaba uMdlalose sisebenze naye from kuseUSAFA East. So sifundele ukukhulu kubaba uMdlalose lengakho simhlonipha namanje samhlonipha and namanje safunda again. So like ngesethi ngikhuluma lapha ngasho ukuthi ubaba uMdlalose uyi-library esifunda kuyona. So namanje safunda again. So simhlonipha kahle esaphila sibonge iqhaza lakhe libambile ku football yethu. Mawubheka nje abantu abasebenza nakade bengaphansi kwakhe abaningi ubakhulisile ngolwazi lokuphatha. Nabe bemele umnyango wezemidlalo esifundazweni bebekhona bemele ungqongqoshe ongazange aphumelele nabo batuse kakhulu igalelo lika Mdlalose. Ekumazini kwami I know iqhaza libambile la kwa football. I know influence yakhe ne support yakhe. A gentle giant. Ubaba nje ohloniphayo kwayena kwenze kube lula ukuthi nathi sibancane sikwazi ukuthi simhloniphe ubaba uMdlalose. I think ulibambile iqhaza usaqhubeka usalibamba iqhaza la ka football. Lo mcimbi ubuthanyelwe umndeni, isikhulu zebhola nesibonakala esiphuma kumningi bazo ukuzohlonipha uMdlalose kulomcimbi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eMpangeni. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushisa ikhotha zasedlebe kwakushane esemabedlano kamzimba umntwana nethemba lonke nje le indaba sithi ayixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.